Simbingelele bazalwane egameni lika Jesu waseNazaretha, umfundisi uTriple M Mthembu obingelelayo owaziwa ngelika Last Hope. Inhlangano abazoba nenhloso Bible Verse Sharing and Motivational Group in partnership with T&T Media ngomhla ka-30 November 2024. Sinenkonzo lapha yeGala event 11 years anniversary eMnambithi Murchison Street eCrown Hotel. Phambili nje nasePolice Station. Konzo yethu izoqala ngo-9 ekseni kanti indlela yokugqoka ublack with touch of gold. Kanti ke ukungena eminyango kuba 150 kwi-non members. I-non members yilabo abangawona amalungu enhlangano. Imali ayidingwa inhlangano kodwa idingwa indawo esizohlanganela kuyona. Kanti ke inkonzo inabaxhasi abayixhasileyo. Abaxhase lenkonzo iBhekizizwe Media, Malinga Family Clan Foundation, K20 Funerals, Into Enhle Studios, Unique Service Ministries, T&T Media. Theme of the year: Thembeka Nkosi ezimpilweni zethu sizimisele ukufana nawe. Kanti ke ungaphuthelwa, kuzobe kukuhle kuthandeka ukuhlangana kwabazalwane bemoya munye egameni lika Jesu waseNazaretha. Thembeka Nkosi ezimpilweni zethu sizimisele ukufana nawe. Kanti ke kuyobe kushiyelwana inkundla kwezikamoya phecelezi ukushumayela, izifundo kanye nemotivation, kanti namaqembu ezenkolo athokozisa umoya ayobe ekhona. Kanti ke ungathinta umama Malinga kule nombolo 067 087 0416 noma umama Mbali Zikhali 076 303 6729 076 303 6729. Abazoba nenhloso.